Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Leleke eNingizimu Afrika elami igama ngo-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Ngithi anginivezele ke umsebenzi esiwenza usuku nosuku ngenhloso yokukhuthala nokukhuthaza nokuphumelelisa nokuphumelela kwabantu eNingizimu Afrika neAfrika nomhlaba wonke jikelele. Cha, insipho ke le uMgabe noMandela. Kodwa ke kukhona nezinye izinto ezikhona la phakathi ongabala inkwali yemali. Abantu bayazi ukuthi u3000 rand la ekhaya ubale izinto ezifana nensila yemali bayazi ukuthi u3.5 la ekhaya ubale izinto ezifana nomgogo bayazi abantu ukuthi u5000 rand la ekhaya ubale izinto ezifana nonyanga ntathu bayazi abantu ukuthi ngo3000 rand ngo5000 rand ngo5000 rand unyanga ntathu ungakwazi ukuthola ukhetha lokho okufunayo izinto eziningi esizenzayo la ekhaya izinto eziqondene nenhlanhla izinto eziqondene nokuthi uvikeleke siphethe nje iprotection nesuccess yonke siphethe wena okwakho ukuthi ngelinye ilanga wokutheste nje amandla la ekhaya ngezibomu ufuna ukubona ukuthi ngempela kuyiqiniso yini ukuthi singakwazi ukukusiza ikhala kanjena ke ingcingo ngenhloso yokuthi abantu basuke befuna ukusizakala especially ke siyaqhubeka sensipho Ngithema uqala nqa ukuyithenga uzoyithola ngo300 rand kodwa mawukuthi wena usuyikhasimende la ekhaya sizokunikeza ngo200 rand ngifoneleke ku079 0453 siyaphuma manje sibheke mall siyoposela abantu ngosuku siposa kathathu noma kabili njengoba nibona nje i-order ke leli lokugcina siyolenza osukwini la namhlanje ukube ngiwuwe bengizothi njengamanje ngishayele ku079 0453 ususamashwa amabhadi amathunzi amnyama yonke into embi evimba ukuphumelela kwakho ngomgabe noMandela insipho enamandla insipho yimanga insipho kazwelonke buza umakhelwane wakho ukuthi usezwileni ngomgabe uma sezwile ubonani ungalokhu uchaphana nomunye umakhelwane ngenhlamba ukuthi bazenza juice banezimoto banokuthi awunakile futhi awuboni ukuthi konke lokho abanakho ingenxa yokuthi basebenzisa insipho uMgabe noMandela 079 0453 le yangane ekuthi noma kubhalwa iphepha yona ilibhala iliqede ithola itotal ingavinjwa ilwane ingavinjwa ilutho esikoleni senithini nomama wakuloya muzi uyena othakathi izingane zakho ngoba ezakha iphasi kanti cha eyakhe igeza ngomgabe bese ingathikamezeki ezakho ngoba azibhekwe ilutho ingakho izilwane isho ifuna iground lokudlala idlalele ezinganeni zakho khona abantu abalalo izilwane la uMgabe uyayishaya eyichitha leyo nto kunabantu abaxoshwa njalo emsebenzini akahlala isikhathi esithi uMgabe uyayichitha leyo nto kadwa ucela umholo awunyuki uMgabe ungakuphakamisa ukuyise phezulu ungumholi emphakathini ufuna isithunzi nokuhlonipheka thatha uMgabe noMandela ukwazi ukusizakala kuwo nina nigembulayo maningakabi namandla ezinto ezinkulu ezifana nomgogo ezinto ezinkulu ezifana nonyanga ntathu izinto ezinkulu ezifana nonsila yemali nonkwali yemali ezidurayo la ekhaya njoba ngisho ukuthi ama price la ekhaya iningi lawo ezintweni eziposwayo agcina ku5000 rand 079 0453 okwamanje ngiyakunxusa ngiyakucela enza sure buka lo plastic uyabona lo buka naloya uyabona nalo nanko omunye naloya nongababoni la bonke baya kubanini babo asebekhetha ukuphila kahle ngomgabe noMandela okwamanje uyayithola insipho kwispecial ngo300 rand kanti wena okade uthenga la ekhaya sitha sikwehlisele nje ibo 200 rand ufoneleni ke eNingizimu Afrika sibonane futhi nakwi video elandelayo kodwa before ngivalelise kunezinto engifuna ukunibukisa zona la eningase niyibone kule video noma kwi video elandelayo okwakho ukuthi silandele uhamba nathi siye phepho manje siyoposa buka nje singena la inhlanhla zakho awusona zikulishile wozana wena uzolanda inhlanhla zakho zona zikulindile we mama umkhubi kano wozana wena uzolanda
Sakubingelela emakhaya ithina ukuphila Melvoice siphethe lana umkhumbi kaNoba umgabe insipho yamandla eletha ukuphila nathi sikuphila Melvoice le nsipho le itholakala ku 079 045 3446 ukuphila Melvoice ukutholile ukuphila kunsipho umgabe nakuMandela insipho enamandla wonke umuntu waseningizimu Afrika oyumAfrika nje ayatholakala amandla katholakala nokuphila.